Sanibonani. Umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhutsu genqa njengephuzu umatshitshi qomani. Bathi umfana empalisa umncane odanga badida bethi mdala nje cha bamswela bakethengana sihlaza cha. Ufuza abaphathi bezonqamalala lodolushes bathi ntombi zimthatha ngejebe. Sithi umuhle webhutsu. Umuhle wematshitshi qomani. Kunensizwa engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi sawubona mqeqeshi ngiyathemba ukuthi uyaphila. Bengicela usizo la. Uthi umfowethu ke ngingumfundi wasenyuvesi ngomnyaka wami wesine manje and kunentokazi engifunda nayo engiyithandayo kusukela ngiqala ukuyibona ngifika esikoleni ngo2019. So ngamanye amazwi umfowethu uthi kunentombi aqala ukuyibona ngo2019 kuze kube imanje usahlanganisa ukuthi ayithole yabona. So after yonke leminyaka umfowethu usazama kodwa ke uthi umfowethu ke umazi kwami ngathola inamba yakhe kwenye group yama first years. Sashintshelana ngezithombe ukuze sizohlangana ngakusasa mase siyakobheka ama-class. So nanishintshelana izithombe just ukuthi nizokwazi ukuthi nibonane mangabe senihlangana. So yona ndlela oyichaza ngayo. Not ukuthi mhlambe wawukhombisa ukuthi uinterested kuyena nawe interested kuwena. So manikhuluma nagcina seninikezana izithombe yabo. No hayi kanjalo. So wena iveze ngokuthi nashintshelana nje izithombe ukuze phela nizobonana uthi oh hayi wena okay yabo. So kanjalo kwangekho simanga. Okay. Uthi mfowethu ke kwathi sihlangana kwavele kwanzima nokukhuluma ngembona emuhle ngaphezulu kwasesithombeni. Kwanzima ngalendlela yokuthi wabona naye ukuthi wabona naye wathi usahamba nenye intombazana efike nayo ethi khona la besaya khona. Kwazicacela kimi ukuthi kahle ukhulula mina ngoba uyabona ngithwele kanzima impela angikwazi nokumbuka nginamahloni. Kodwa ukuthi ufowethu ke ngambhalela imessage later osukwini ngathi kuye isizathu sokuthuka kwami ukuthi ngimbone emuhle ngaphezulu kwalokhu ebengikucabanga. Yena wathi akunankinga ubezitshela ukuthi nginamahloni star. So ngamanye amazwi lawa usumbhalela imessage wawusuzama indlela yokuxolisa kahle kuyena uthi hayi nkosazana ngiyaxolisa nje mina vele nginamahloni ngiyasaba ngikwazi ngisho ukubheka emehlweni yabona. So ke angazi noma ungangamukela yini nginjalo yabo. So kahlahla wobhala lo message just ukusho njalo kuyena no nginamahloni mina. So ngiyathemba ukuthi uzongamukela nginjalo ngangikwazi ngisho ukubuka emehlweni yabo. So mfowethu ngeke sikhohlisane unenkinga ngempela mangabe ukuthi ngempela isimo sikanje yabo. So kufanele usebenze kakhulu ukushintsha lesimo kusona. Ngiunderstand ukuthi nabanye siphuma emakhaya yabona emakhaya ke kuthiwa umuntu omdala ungambuka emehlweni yabo. So leyo nto iyaffecta ngoba bakutshela leyo nto usamncane even usumdala ke igcina sekulimaza ngoba yabo nje mangabe ungekho emakhaya abantu badinga ukuthi babheke emehlweni. Omunye umuntu mangabe ungambhekile emehlweni uyabona sengathi awumlalele awumthathi serious uyabona. So leyo nto igcina sikulimaza ukuthi awukwazi ngisho ukubheka umuntu omncane enginawo emehlweni uvela ushalaza yabona. Ontanga yakho awukwazi ukubabuka emehlweni wesike intombazana ukuthi awukwazi ukuyibheka emehlweni yabo. So ngiya understand lokho kodwa mfowethu fanele usebenza ngempela ngeke sikhohlisane yabo. Kodwa uthi mfowethu ke okay uthi mfowethu so inamba yakhe benginayo kusukela lapho ke azange ngibe ngisamshela ngamsaba eqinisweni. Kunanokuba awkward masihlangana ngoba ngisola nokuthi uyabona ukuthi ngiyamfuna but ngiyamsaba and sitholana sesintshontshana ngokubukana. Cha anitholani sentshontshana ngokubukana. Wena osokumntshontsha umbuka yabona akubambe ukuthi ayangibuka phela ukhumbule wena kunento oyizwayo yena angazi ukuthi yini leyo ngoba ukakazi ube nesibindi sokuthi umtshele ukuthi uzizwa kanjani yabo. So njoba uveza ukuthi unamahloni awazi ngisho ukukhuluma naye noma ukuhlala nje naye nixoxe ngathi iyona inkinga enkulu leyo yabo. But awazi uassume phela ukuthi yena uyakunderstand ukuthi ufila kanjani yabo. Awukazi uveza indlela wena uyamfuna but yena akakwazi lokho
yabo. So inkinga leyo. Kodwa enye into futhi ongayenza noma engakunika yona, yabona mangabe uyinsizwa enamahloni engakwazi ukubuka abantu emehlweni, yabo kusukela namhlanje ngifuna mangabe ubuka noma ngephi la ukhona, yabona mangabe mhlawumbe uzihlalela mawuthi uyaqalaza vele kulokho amehlo nombani umuntu ombukayo. So mbuke nawe lo muntu, ungamshalazeli umuntu mangabe eqondela amehlo, mbuke nawe njengoba esuke kubuka, yabo. So umbuke into ezokwenzeka njengoba nibukana kufanele kube uyena obalekisa amehlo okuqala, then mase kwenzile-ke lokho nawe-ke usungaqalaza eceleni, yabo. Ngoba yabo umuntu mangabe nibukana lento osukuyizwa wena nawe uyayizwa, so wena khombisa ukuthi unamasende amakhulu okudlula wakhe ngokuthi uvumele yena ukuthi abalekise kuqala amehlo, yabona. Then mase kwenzile lokho usukwinile nawe usungawabalekisa wakho. So ungayenzi lento ukuthi mangabe ubuka umuntu umgqolozele uthola usiyawabalekisa amehlo but still uzamgqolozela. Ngoba mangabe wenze njalo uzobe usudala inkinga-ke lapho, yabo. So enye indlela leyo ungayisebenzisa, just umuntu maqondela amehlo mbuke nawe, ungawabalekisi, mbuke sibukane. Then uma kashalaza nje usuwinile, noma ungayibhekela eceleni ungabisamnaka, usuwinile kodwa, yabo. So iyona ndlela leyo enye ungayisebenzisa just ukuthi uzijwayeze ukubuka abantu, ngoba musana leyo nkinga yokusaba nje ukubuka intombazane uzoba nenkinga mfowethu, uzoba nenkinga kakhulu. Uyokwenza njani mangabe sisondela kuwena sekufanele uyiqabule, sekufanele nibukane emehlweni, yabo. Uyothola kanzima. Kodwa ukuthi ufethu-ke okunye engingakusho ngami ukuthi nginamahloni, angijwayele ukuhlala nabantu, angaze ngaba nayo intombi empilweni yami, okuyihlazo and sengikhathele yilokho. Cha mfowethu, into engijabulisayo la ngiyabona, kuyangijabulisa ukuthi uyabona ukuthi ihlazo, yabona. Ngoba ukhumbule phela wena awusekho e-high school, so usumdala, ususenyuvesi, so kungabe ihlazo elikhulu mfowethu ukuthi ungaqeda iminyaka mhlawumbe 3 years 4 years 5 years enyuvesi kodwa manje awukaze uhlabe ngisho intombazane eyodwa. Ihlazo lelo mfowethu, ngeke size sikhohlisana. Ngisho eyodwa intombazane le, phela ukhumbule enyuvesi mfowethu maningi amantombazane for wonke umuntu, yabona. So mangabe uhlula nje ukubamba ngisho eyodwa nje, ngeke mfowethu, ngeke. Inkinga leyo ekufanele uyilungise, yabona. Awukwazi uspend 3 years 4 years 5 years, akwazi, akukho ngisho yedwa-ke Nkosi yami ucilo wazikwaza-ke, yabona. So inkinga leyo nawe nkathi uyophatheka kampela mangabe usuphumile khona enyuvesi, usuthi uyabheka emuva awukaze uwine ngisho intombi eyodwa nje le uyihlabe, yabo. Kodwa-ke uthi ufethu-ke uthi ufethu ngiwumuntu ongazithembi impela, ngoba ngeke ngizithole ngicabanga ukuthi intombi enhle njengaye ngeke ithande umuntu onjengami. Kodwa ngiyazama nokuhlala nabantu noma kunzima ukuze ngizoqeqa ulimi njengoba uhlezi usho. So mfowethu uzibukela phansi kakhulu ngendlela eyisimanga, yabona. Kodwa ake siqede la. Uthi mfowethu engihlele ukuthi ngizokwenza, uthi mfowethu ngimfonele futhi ngixoxe naye isikhathi sibe sidana. Inhloso ngifuna abone ukuthi ngizishayile ngaye. Umfowethu okwesibili uthi-ke ngidlulisa izinsuku ngifone ngicele ukumbona bese ngimtshela ukuthi ngiyamthanda, ngimcele abe intombi yami. So mfowethu ikona lokho ahlele ukuthi akwenze. So mfowethu mina ngendlela osungikhombise ngayo la, angiboni ukuthi leyo nto unawo amandla ukuthi uyenze njengamanje, yabona. Mase ngathi nje okay, enza njengoba ushilo, angiboni ukuthi kungabe impumelelo lekho. Ngenxa yani yendlela osiveze ngayo la, yabo. So njengoba uveza ukuthi unamahloni, akwazi ngisho ukumbheka emehlweni, wena angithi awukaze umshayele lo muntu. So inkinga onayo njengamanje awukwazi ngisho ukuhlala naye, like nixoxe, wahluleka ukwenza njalo ukuthi nihlale nje naye nixoxe, like nje not ukuthi kushelwane, nixoxele njengabantu abazanayo, yabo. So kwakuhlula lokho, of which angiboni ukuthi ungamfonela bese
uhlela naye usuku lokuthi nihlangane umtshela ukuthi uyamthanda, angiboni ukuthi isibindi salokho usanakho kwamanje. So mina into ebangakutshela yona ukuthi okwamanje mfowethu, ngoba ngiyayibona i-disaster years, uzophuma enyuvesi ungangazi uhlabe ngisho intombi eyodwa le ngenxa yani yale ntombazane since 2019 ufika kuze kube imanje 2022 uyophela manje unyaka. Kodwa manje usalokhu ucabangana nayo. So uzoqeda iminyaka yakho yonke yasenyuvesi ubhizi, kukhona umuntu okublockile la, noma nje uhlele ekhanda lakho lokucabangana nayo, yabo. So into ongayenza awukhohlwe yena kancane, ungamprioritize, awumbeke kancane umkhiphe nje kancane emqondweni wakho. Angisho ukuthi umyeke, but awukhohlwe kancane uyena. Into engifuna uyeze manje ukuthi awuqale ubheke endaweni la khona ubona khona ukuthi nawe ungawina la, yabo. Khona amantombazane nawe ozwayo ngaphakathi uthi hayi la ngingawina la, kubukeka kulula kuwena, yabo. So awuqale kulezo ndawo uapproach nje amantombazane kanjalo, ujwayeze nje ukukhuluma nawo amantombazane kanjalo, ubone ngathi alula kuwena. Ofuthi nakhona uzoba surprised ukuthi leyo ntombazane uyibukela phansi kunzima kanjani ukuthi uyithole, yabo. So yona into ekufanele uyenze njengamanje, nakhona mangabe ngithi mina qaqa ulima, ngisho ukuthi hlala nabantu nje ube seduze nabantu. Hlala nabantu kube wena oqala ingxoxo nomuntu, ungabe yena okukhulumisayo. Ayikho into wrong la, but isikhathi esiningi akubani wena oqala ingxoxo nomuntu ongamazi, yabo, ukuze uzojwayela ukukhuluma uliqaqe ulimi, yabo. So ilokho mfowethu engicabanga ukuthi kwenza, ngoba mangabe uzofocusa kule ntombazane kakhulu uzoqeda 4 years, uzoqeda 5 years, iminyaka yakho yasenyuvesi uthole ukuthi awukazi uhlabe ngisho intombi eyodwa, ofuthi ngeke sisikhohlisane, ihlazo elikhulu lelo. So and ngiyabona ukuthi uzibukela phansi kakhulu, awuzithembi, izona zonke izinto lezi kufanele usebenzele kuzona. Ngeke ngithi mina kuwena ukuze wakho ukuzithemba kufanele kube isinqumo leso sithathayo ukuthi okay, ngizimisele ukuthi ngithuthukise impilo yami, yabo. So ngeke ngaveza ukuthi kufanele ube nesibuko, uzakhele isibuko wena njengamanje esizothuthukisa impilo yakho. Lesibuko lesi njalo mangabe kuphela usuku usokubuza ukuthi yini oyenzile osukwini ukuze uthuthukise impilo yakho. So wena njalo ngosuku kufanele wazi ukuthi okay, nansi into engifuna ukuyenza osukwini ukuze ngithuthukise impilo yami, ngakho uzithemba kumina, yabo. So yilokho mfowethu, yabo, nje osukwini wazi ukuthi okay, mangabe mhlawumbe uzofunda incwadi mhlawumbe for 30 minutes noma i-hour, mhlambe incwadi ya finance noma incwadi whatever lo, mhlambe yo music noma yini oyithandayo wena, funde leyo ncwadi. Ungafundi kodwa lezi itori lezi zemlingo nabantu angeke zikusize ngalutho. Awufunde nje into mfowethu uzothi mangabe uyifundile uzogcina something kuyona, yabo. So into mhlawumbe uzoyenza, noma mhlawumbe uzodla ifruit osukwini, uzivocavoce. Lezo zinto ave zibalekile mfowethu ekuthenini zakho ukuzithemba kuwena njengesizwe. Ngaba abantu abazivocavoca, ukuzivocavoca akugcini phela ekuthenini ube healthy kuphela, nokuzithemba mfowethu kuyakwakha ngendlela eyisimanga, nomqondo kuyawuqaqa, yabo. So mfowethu mangabe wenze njalo, ngiyakuthembisa ukuthi impilo yakho izoshintsha. Lamahlono onawo lokuzibukela phansi kwakho kuzoshintsha, ngoba yabo emhlabeni akekho omunye umuntu ofana nawe, of which ubaluleke ngendlela eyisimanga, yabo. So leyo nto ingaphakathi kuwena, kodwa wena mangabe uhluleka ukuthi uyivuse leyo nto, then uyoba nenkinga, yabo, uyoba nenkinga ngendlela eyisimanga. So mangabe ufisa-ke ukubhalela umqeqeshi wensizwa, ungambhalela ku-email ethi umqeqeshiwensizwa@gmail.com ukuze mina nawe sokwazi sibonisane ngodaba lakho, yabo. Ukhumbuleke mfowethu ukuthi kamqeqeshi wensizwa ikhaya lenjabulo, sho.